Umkhwenyana wabona umakoti wakhe epha iziphuzo njengowetha emshadweni wakhe kumalokazana. Kodwa into eyamshaya kakhulu kwakungekhona ukuthi wayephethe itray. Kwakuyindlela ayegobe ngayo ikhanda, sengathi akasafuni umuntu wambone. eMgungundlovu, endleni yenkulu yomndeni wakwaMthembu, umshado kaSibusiso noNomfundo wawulindelwe njengosuku lwenjabulo. Izihlobo zaseNhlontu, eNkhandla, eShowe naseMlazi zazigcwele egcekeni. Izingoma zazikhuphuka, omama begqoke izidwaba, obaba behlezi phansi bekhuluma ngezindaba zomshaba, umsebenzi, umshwalensi womndeni namafa. Kodwa uSibusiso esesuka ethafuleni labakhwenyana wabona okwamisa inhlizwa yakhe. uNomfundo, umakoti wakhe, wayengasengekho esihlalweni sakhe. Wayemi ngemuva kwamalokazana kaSibusiso, ephethe iziphuzo, enikeza uMadlamini nabangane bakhe. uMadlamini wamkhomba ngesi eliqhinile wathi, "Mntanami, shesha, abantu bomndeni abamile balinde." uNomfundo wamamatheka kanjani, kodwa amehlo akhe ayesemanzi. uSibusiso wazibuza, kanti kungani umklami yaphathwa kanje nosuku lwakhe? Ngaphambi kwalowo mzuzu obuhlungu, uNomfundo wayeziwa njengentombazane ethuleyo, ehloniphekile, futhi esebenza ngezandla zayo. Wakhulela eNongoma, ekhuliswe ugogo wakhe, uGogo Ntombela, owesifazane owayemfundise ukuthi umuzi wakhiwa ngenhlonipho, kodwa umuntu akumele athengise isithunzi sakhe ukuze athandwe. uSibusiso wamthanda ngoba wayengeyena umuntu ozifunela izinto ezibizayo. Wayengafuni izimoto, amaholide, noma impilo yokubukisa. Wayefuna ikhaya elinokuthula, izingane ezizokhula kahle, nomuyeni ozomvikela. Kodwa umndeni kaSibusiso wawuhlukile. KwaMthembu kwakukhulunywa njalo ngamabhizinisi, izindlu, izivimulwano zomshado, imali yomndeni, nokuthi ubani ofanele ukungena emndenini othebile. uMadlamini, unina kaSibusiso, wayemamukele uNomfundo ngezwe elimnandi kodwa ngamehlo abandayo. Ngosuku olwandulela umshado, wamtshela wathi, "Lapha ekhaya, makoti, owesifazane uzibonakalisa ngokusebenza. Ungacabangi ukuthi ingubo yomshado izokuphakamisa ngaphezu kwabanye." uNomfundo wathula. Wayengazi ukuthi ngosuku lomshado wakhe, lawo mazwi azokhula abe isilonda. Umcimbi waqala kahle. Umfundisi wesenkandla wakhuluma ngamazwi athambile ethi, "Umshado akuwona umdlalo, uyisivumulwano senhliziyo, sokwethembana, sokuwakha ikusasa." uSibusiso wabeka uNomfundo wathi kuye phansi, "Namuhla ukala impilo yakho intsha. Mina ngizokuma nawe." uNomfundo wamamatheka, inhliziyo yakhe igcwala ukuthula. Kodwa leyo nhaleha ayihlali isikhathi eside. Ngemva kokusika lekhekhe, uMadlamini wabiza uNomfundo eceleni. Wayenabanye omama ababili, uMatsele noMakhumalo, ababemamatheka sengathi bazi into engaziwa abanye. uMadlamini wathi, "Makoti, izivakeshi zomndeni zisalinde iziphuzo. Abasebenzi bakhathelele, hamba usize." uNomfundo wabeka ingubo yakhe emhlophe. "Mama, kodwa ngisanda shada, ngicela ngibuyele ethafuleni lomyeni wami." uMadlamini wamphendula kancane kodwa kabuhlungu, "Uma uhlule ukuthwala itray, uzowuthwala kanjani umuzi wakwaMthembu?" Lawo mazwi amshaya enhliziyeni. uNomfundo akazange iphikisane. Wathatha itray, kodwa isandla sakhe saseveveza. uSibusiso wakhuluma nomalume Mahlobo ngendaba yefemu yomndeni, izimali zokuqala nezindlelo zokwakha izindlu eRichards Bay.
wayezama ukuba indaba yomndeni edzolile enenhlonipho, kodwa amehlo akhe ayelokufuna uNomfundo. Wathi amebeka ngasesengweni wabona. uNomfundo wayehamba phakathi kwezihlobo ephethe iziphuzo, ingubo yakhe isengogwe kahle ukuze angakhumbeki. Abanye babemnika izinkomishi engenalutho bengambongi. Omunye umzala, uZanele, wahleka wathi, haha, makoti osakala, sizomfundisa. uSibusiso wasukuma kanjani. Umalume uMaslobo wambamba isandla. Mfana wami, ungasheshe. Emishadweni kuyenzeka izinto eziningi. uSibusiso wathi, cha malume, lokhu akusilo usizo, lokhu ubhekwa phansi. Ngaleso sikhathi uNomfundo wazama ukufaka inkomishi ethafuleni, kodwa omunye wesifazane wamcela, buyisa enye, le ayibandi. uNomfundo waphenduka, amehlo akhe ahlangana nakaSibusiso. Kwaba sengathi wonke umculo wama. Wayengakhali kakhulu, kodwa ubuso bakhe babuthi, ngiyacela ungangishiyi ngedwa. uSibusiso wahamba phakathi kwabantu engamemezi, kodwa wonke umuntu wabona ukuthi ubuso bakhe bushintshile. Akaza ngafune ukuhlazisa unina phambi kwezivakashi, kodwa wayengeke uvumele umkakhe ahlazwe ngosuku lwabo. Wafika kuNomfundo, wamthatha itray ezandleni. Makoti wami, kusho yena ngezwe eliphansi, akuwena owetha kulomshado, uwena inkosikazi yami. Abantu abaseduze bathula. uMadlamini wasondela ebambe ubuso obuqinile. Sibusiso, ungakhohlwa ukuthi ukhuluma nobani. uSibusiso waphenduka wathi, angikhohlwa mama, ingakho ngikhuluma ngenhlonipho, kodwa nami ningangikhohlishi. Ukushada akusho ukuthi ngilethe umuntu ozosebenziswa. uNomfundo wathi kanjani, Sibusiso, ngicela ungatsabani nabo. Wambuka ngobumnene. Angilwi Nomfundo, ngiyakuvikela. uGogo Ntombela obehlezi kude wasukuma ngoswazi lwakhe. Wabheka uMadlamini wathi, uma nifuna ukukwazi amandla alomakhothi, ningawalingi ngokungishwazisa, ningawabona ngokuthi uthule isikhathi eside kangakanani. Wonke umuntu wathula, kodwa uMadlamini wayengakaqedi. Kwashona ilanga, abantu besamile ngaphandle kwendlu enkulu yakwaMthembo. Umoya waseMgungundlovu wawuphulile, kodwa ngaphakathi enhliziyweni kaNomfundo kwakushisa imibuzo eminingi. Ngemuva kokuthi uSibusiso emvikele phambi kwezihlobo, abantu baqala ukukhuluma bodwa. Owesilisa lo uthanda umfazi wakhe kakhulu. Okwanamuhla amadoda yesaba umqawo, kodwa naye uMadlamini uhlulele. uNomfundo wayezwa wonke amazwi. Wahlala egumbini elinjane elalilungiselwe yena nomyeni wakhe. Wakhumula izicathulo zakhe kanjane. Izinyawo zakhe zazibuhlungu, kodwa okwakumbuhlungu kakhulu kwakuyindlela ayezizwe edwa ngayo phakathi kwabantu abaningi. Kwavuleka umnyango. uSibusiso wangena ephethe iphulethi lokudla nezithelo. Awudlanga kahle, kusho yena. uNomfundo wazama ukumamatheka. Ngikhona. uSibusiso wahlala eduze kwakhe. Chwa, awukho kahle. Kwathula igumbi. uNomfundo wagcina ethi, ngangingafuni umndeni wakho ngizonde ngosuku lokuqala. uSibusiso wabamba isandla sakhe. Uma umuntu ekuthanda, akakuqalisi ngobuhlungu. Kwaphuma izinyembezi zikaNomfundo okokukhala ngalolu suku. Ngosuku olulandelayo, umndeni wakwaMthembo wawunesidlo sasekuseni esikhulu. Omama babehlezi oslangothini olilodwa, amadoda ngakolunye. Kodwa kwakuthathile ukuthi wonke umuntu ulindele into ethile. uMadlamini wathule kakhulu. Ekugcineni wathi, makoti, wozohlala lapha. uNomfundo wahlala phansi eduze kwakhe. Uyazi ukuthi kungani ngikwenze lokhu izolo? Kubuza uMadlamini. uNomfundo wanikina ikhanda. uMadlamini wabuka abantu bonke ngaphambi kokukhuluma. Ngakhulela endlini lapho umalokazana kwakumele azibonakalise khona. Mina ngangivuka ngo4 ekuseni, ngipheke, ngigeze, ngisebenze, ngingakaze ngisizwe umuntu. uGogo Ntombela wamphazamisa. Lokhu akusho ukuthi nawe kufanele uqhubeke nobuhlungu obufanayo. Kwashona ukuthula. uMadlamini wabheka phansi okokutala. Mhlawumbe mingenze iphutha. Wonke umuntu wamangala. uSibusiso naye akazangikholwe. uMadlamini waqhubeka wathi,
ngangingafuni umfana wami ashade umuntu ozongena lapha efuna impilo elula ngenxa yemali yethu. UNomfundo waphendula ngokuthula, mama, mina ngafuna indoda yakho, hayi imali yayo. Lawo mazwi ashaye wonke umuntu. Ngemuva kwezinsuku ezimbili, impilo yaqala ukubuyela esimeni. Kodwa uNomfundo wayesabona ukuthi ezinye izisolo zisamshola. Omakhelwane babebuza imibuzo, abanye besho izinto ezibufungu ngasese. Kodwa into eshintsha konke yafika ingalindelekile. Ugogo Ntombela watshela wonke umuntu ahlangane ngaphandle ngaphansi kwesihlahla. Wathi, ngifuna nizwe into engikakaze ngisho. Wonke umuntu wathula. Ubaba kaNomfundo wayesebenza noyihlo kaSibusiso kudala kakhulu. Ngesikhathi ibhizinisi lakwaMthembu litshishe lawa, kuyena osayiza ngemali. Abantu babukana. uMadlamini washintshwa ubuso. Ugogo waqhubeka wathi, kodwa ubaba kaNomfundo akazange ukufuna ukubongwa. Washona abantu bengakazi. uSibusiso wabheka umkhakhe ngokumangala. Kungani ungakazi ngitshele? uNomfundo waphendula kanjani. Ugogo wamfundisa ukuthi umuntu akaphili ngokuzigabisa. uMadlamini wayengakazi ukukhuluma. Wayesanda kubona ukuthi intombazane ayayibeka phansi yayingenye yezizathu ezenza umndeni wakhe usaphila kahle namuhla. Lawa bususi, uMadlamini wayegumbini kaNomfundo yedwa, wayengasaphethi ubuso bukhina njengakukhala. uNomfundo wavula umnyango emangele. Mama, uMadlamini wangena kancane. Ngithela sikhulume. Bahlala embedeni. Kwathula isikhathi eside ngaphambi kokuthi uMadlamini wakhulume. Ngakhulela ngendlela enzima. Mina angikaze ngishalwe amazwi amahle ngumamezala wami. Ngakho ngangechabanga ukuthi amandla omfazi akhiwa ubufungu. uNomfundo walalela. Kodwa ngesikhathi ubambe itray izolo, kukhubeka uMadlamini, ngabona into engangikho kudala. Umehluko ukuthi wena awuzange uphendule ngentukuthelo. Izinyembezi zagcwala emehlweni akhe. Ngiyakutsela makoti, ngixolele. uNomfundo naye waqala ukukhala. Wabamba izandla zikamamezala wakhe. Mama, nami bengifuna nje ukwamukelwa. Ngaphandle komnyango, uSibusiso wayimi ethule, elalele. Okokuqala kusukelwa kwaqala umshado, inhliziyo yakhe yakhululeka. Ezinyangeni ezintathu kamuva, kwakunomtshimbi omkhulu eShowe. Umndeni wakwaMthembu wawuhlanganise abantu bendawo ukuze kuvule isikhungo sokusiza abesifazane abasebenza kanzima emiphakathini. Abantu babemangele lapho bebona ukuthi lowo mtshimbi wawuholwa nguNomfundo noMadlamini ndawonye. uMadlamini wame phambi kwabantu wathi, kudala ngangicabanga ukuthi ukuhlonishwa kufunwa ngokwesabisa. Kodwa lo makoti ungifundise ukuthi umuntu omuhle angidingi ukuthindezelwa ukuze akhanye. Abantu bashaya izandla. uNomfundo wami ethaleni komyeni wakhe. Kodwa manje wayengasagobi ikhanda njengomuntu wesaba ukubonwa. Wayemi njengenkosikazi eqotho. Ngemuva komtshimbi, uSibusiso wamthatha etheleni kwesakhiwo esisha. Uyakhumbula ngosuku lomshado? Kubuza yena emamatheka. uNomfundo wahleka nganane. Usuku engangiphethe ngalo itray. uSibusiso wanikina ikhanda. Cha! Usuku engabona ngalo ukuthi ngishade owesifazane onamandla kakhulu. uNomfundo wabeka ikhanda esibhudeni sakhe. Kude uMadlamini ayebabuka emamatheka okokukhala ngenhliziyo yakhe yonke. Kanti kwesinye isikhathi umuzi ukhala ukuphila kahle ngosuku abantu befunda ukuhloniphana ngalo.